Yeah, baby. Yinto yakho. Hey, Mustard. Hawu. Na Babe, wena Mustard wami. Hayi ngiyamazi. Sawubona Thando. Thandeka ndani wena ufunani la? Ngivakashela indoda yami. Indoda yakho le? Yes le emqashweni wayo. Imake Mustard, nazana kanjani babe? Hayi, bafuna ukurekhoda mina kule studio. Warekhoda ngiswakuhlula umculo. Wahluleka ukurekhoda la kumina. Fanele ukurekhoda abanye abasha ke Thando ungazonginika inkinga wena. Hey bafu, ayikwazi ukwenza lento enifuna ukuzoyenza la. Awukwazi ukuthatha istudio ebengirekhoda kusona uzosithatha usifake la endlini yami uzorekhodela khona. Never. Akarentini ubaby lana. Hayi ukuthi uyarenta mina ngene lapha. Ngeke phela Mustard wathi mina la uyangiqashisela indlu ngingaletha nanombani ngifisa ukumletha la. Sekuyimini assistant phela lana. Hayi kodwa uthi uzolanda izinto zami ezindala uzoyifaka la. Khohlwa ke ngeke. Buka ngeke ubaba ngavuka ngeenyawo khohlwa. Hayi bo Mustard ufuna imali ama royalties ini manje? Khohlwa nje khohlwa ngeke iziyenzeke lento la. Wena hayi lento uyenza ngamabomu lo. No, kuzokwenzeka ke Thando. Indoda yami ikhokhile imali iphelela ngisibhebe umkweleti. Ngingamane kubuyisela imali yerent ibhuti khipha impahla za. Khohlwa ngeke niyenzele la. Ngeke. Phela mina Mustard ngathi nabangani. Hayi ngeke niyenzeleke la. Ngeke nizorekhodelana kwenye indawo hayi. Thando wahluleka wena ukurekhoda mfethu. Ngicela nihambe futhi. Hambani. Niyorekhodelana le ngeke.